Buka. Buka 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 buka. Ah manje ndoda yazi wena nje futhi. Angikwazi unyambosela. Wabushawa iziphukuphuku zabafana lezi lana. Wena ubuye ungiphoxa nje kwesinye isikhathi. Ima wo. Phakimi. Baba. Chaza ukuthini bathi ngithole isibongo sami? Phakimi. Manje ndoda yini? Usho ukuthi awuboni nje wena. Yini engingayiboni? Owale ekhaya yini lo muntu lo? Wena uyathanda ukukhuluma lento okhulumayo wena ngowakuphi mina ngowakuphi mina ngowakuphi? Iyo. Iyo le ngarakhuluma ngayo baba. Hayi. Baba shona kuyo kabyane. Awuboni wena kahle. Fakiphi shona kuyo. Yona ngempela. Awu fakiphi. Shona kuyo kabyane. Hayi ujahile msana. Hayi kabyane, usayisaba. Hayi awukahle phela nawe. Usengane ungihlomekisa ke manje. Awu fakiphi. Hawu. Angiphoqi. Fakiphi ayiphaka. Yona ngempela. Fakiphi ayiphaka. Usho kanje? Fakiphi ayiphaka. Shut up wena man. Ma, uphi ubaba? Fakiphi. Hayi manje ndoda. Nje kusanje phakathi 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 ubaba simaze ekhaya washona kanje isituku sakhe masiphi ithuba lakhe liphi? Phakimi. Uzothula nje wena yazi. Awuyena lekhaya wena. Awuyena lekhaya wena. Engabe ngiphezu kwakho. Ngixolisa ndodana. Mama. Mama sonke lesikhathi mina ngibhizi ngizibiza ukuthi ngisimama. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa ndodana ngixolele, ndodana ngixolele. Kanti futhi kunemfihlo engakaze ngabaqhazela yona la ekhaya. Ngikhathele. Bafundisi ngikhathele. Akukho ukuthula ekhaya. Uzolunga. Sizokhuleka nje ungabisakhala sisi. Ngaze qhamuke nezingane la zikubona ukhala sesingabe sesithini-ke ebantwaneni. UJehova emuhle. Uzokulila, kuzolunga. Ah, angibingelele ekhaya kaMthethwa. Ngiyabingelela mama, ngabe njani namhlanje? Siyaphila ndodana. Ngabe uwe besekulindele? Impela yimina. Angike ngiqale ngokuxolisa nje kakhulu ukuthi nginibambezele. Sewukuthi nje umsebenzi mningi kakhulu ehhovisini. Kanti khululeka, ungahlala phansi. Ngiyabonga. Nani ngokunjalo hlalani phansi. Silungisa lo muntu. Le phepha lifundeka kanjena. The will and testament of Mr. Lucky Phakela Madoda Mthethwa. Oyifunde ngesiZulu mnumzane sizwe kahle. NgesiZulu ifundeka kanjena. Umuzi wami kanye nazo zonke izakhiwo ezisegameni lami ngizishiya ezandleni zikaZandile Mthethwa okungunkosikazi wami. Imfuyo ngishiye ezandleni zamadodana ami amabili okunguPhakimpi kanye noManhle Ndoda Mthethwa. Izimali zami zonke ezisebhange kanye nenzalo yakhona ngiyishiya ezandleni zendodakazi yami okunguNokukhanya Mthethwa. Siqedile njalo. Awungimanga ukuthi ngani mina ngingekho kule will yakho. Indaba mina lami igama lingekho la. Engani vela ngisino wala ekhaya. Engane mina ngisini unyamboze ngihlala ngiyibiza ngonyamboze la ngithi ngudingiswayo ngubani bani mina. Wena uhlala ungikhumbuza ngisini wala. Sibone senabantu fanele. Ngibukanisa nabantu beni. Ayinto engibukanisa nabantu ngayo mina la. Engane mina ngisini wala ekhaya. Ngcono wena ukhuluma phela ngoba ithole lezo ngibhuzo ethole nezinja, wathola imali, wathola umuzi. Mina ngitholani? Lutho. Ey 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 ey, hlala phansi fanele. Uhlale phansi. Ngihlalelani phansi ma. Mama yini ngiyeke wena. Mama yini uzohlela phansi? Yini indaba ngitshela vele ngithathe amasaka nami ngiphume ngiphele la ekhaya. Ishoni lokho vele ngiphume ngiphele la ngishiye Lapha namaphansi. fanele. Msangano yonke Hlala lento phansi, yakho. Fanele. Uzele ngomsangano wena la. Ayikho lento le. Doti nje lo. Msangano yonke lento. Thola wena. Foko. Manje na ke mmeli awusumyancane lo. Awusichazele ngabe mhlawumbe kusakhona okunye okuseza noma nje sekuphelile nje la. Mina okwami sengikuphothulile. Hayi mase kunjalo mnumzane usungakhululeka. Owakho umsebenzi usuqedile. Ngiyabonga ngisacela ukushiya Manje nali ndoda. iphepha mama. Yini ayiqedele umuntu lo la? Yini ayiqedele umlisa lona lana? Nithi nanzenzeni lonke lamadada ney'mbuzi ey'huda usuku lonke la egcekeni. Uyagigitheka. Bafo mangathi awuyifuni imfuyo ungayiyekela. Manje ndoda zonke le mbuzi eyile egcekeni. Ngizipha wena ezakho zonke yezwa. Zithathe angiyifuni mina. Zihudele wena. Kulungile. Zaqala usemncane vele. Kuyojabula nina kujabule nabathola imali. Leli fa nje la ekhaya alilethi intokozo, alilethi injabulo. Into engiyibona mina leli fa leli. Ifa lenzondo leli. Ongicasula kakhulu ukuthi ubaba simazi ukuthi washona kanjani. Ithuna lakhe asilazi nalo. Mina ngiyafuna ngiyagomela nazi. Ngizothola la kabanzi ukuthi ubaba washona kanjani. Nethuna lakho ziliphi futhi. Ndodana. Ay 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 makhosi ay hawu. Yini manje la? Mayi, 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 angisazi ke mina. Khuluma makhosi. Yo! Uney'nkinga ey'ningi kakhulu mfana. Ngeke ngikwazi ukukusiza. Uyangisinda. Uyangilimaza nasemoyeni wami. Cela ungiphumele. Phuma! Ay ay ay. Ngikhathelwe mina ngoku. Wena umsebenzi wakho nje angisawuboni la ekhaya. Umsebenzi wakho nje awusekho. Yonke into sengiyazenzela. Ngeviki eliphelile ngithi hamba ungitholele igazi lalengane yakwamsibi. Yini umsebenzi wakho? Wo usukhathele ukusebenza uzoqhubeka udla umquba. Hey. Uzoqhubeka kudle lo mquba. Ngiyakutshela ke mfana wami uzobona. Uzoqhubeka udle lo mquba. Ufuna amasi, ufuna negazi. Uyabona ke mawufuna amasi negazi. Ngifuna ungitholele igazi letshitshi liyalapha kwaButhelezi. Uyabona uma usungitholele legazi lale ntombazane yalapha kwaButhelezi yonke into izohamba kahle. Mndeni wami engiwuthandayo, ikakhulukazi kuwe mama ongizalayo. Ngiyabonga ngakho konke okuhle osungenzele kona. Noma ngabe ungithole ngesihluku ngale ndlela yokuthi angimazi ngisho ubaba ongizalayo ngoba wakudlwengula, kodwa ngiyakuthanda. Lapho niyoyithula khona le ncwadi, mina ngizobe sengingasekho. Nginesifiso sokuthi lapho nimbona khona uZinhle, nimtshele ukuthi ngiyohlale ngimthanda. Ngiyanithanda nonke. Obhalayo ufanele. Baba bengicela ukubuza kuwe. Kufanele kuphila lo mntwana. Ubani wena ufunani? Ngabinda benzo. Buk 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 buk. Ngibhala umsebenzi wesikole la uyabo. Shuthi kade ngibhala umsebenzi wesikole, ngibhala umsebenzi wesikole. Umsebenzi wesikole lo. Go. Guys. Solami, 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 senkhathele manje. Solami, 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 senkhathele manje. Umamezala. Khuluma ntombazane, uze ngani lana? Khuluma usheshe. Uze ngani lana? Wazochithela isikhathi lana wena. Bathe Hlala odabeni ntombazane, khuluma. Ngizofuna umuthi wendoda. Ngifuna ngithande. Ntombazane kuyokusiza ke ntombazane ukuthi wenze ngale ndlela engizokutshela ngayo. Sazwana ntombazane? Sazana na? Hey. Ntombazane, uzothatha lo muthi lo ugcobe esweni, ugcobe nasezandleni, umbambe ngawo. Sengishela ukuthi umthinte. Siyazwana ntombazane? Ubese uyangilalelisisa kuzokusho kuwe manje. Lo muntu omfunela lo muthi lo unamandla ngendlela esimanga. Kunokwenzeka ukuthi uma uzokwenza ngale ndlela mina engakutshelanga ngayo ngalo muthi, lingamshonela nokumshonela. Kungenzeka alahlakelwa nayingqondo ngaso sonke isikhathi ecabanga ngawe. Uyangizwa ntombazane ukuthi ngithini kuwe? Thatha na umuthi. Wenze ngale ndlela engikutshele ngayo. Ungalingi uze uphambane ngendlela engikutshele ngayo. Khanyisa la. Faka lana ungalesi kimi. Hayi, ungabonga, kubongwa la. Phuma uhambe. Ngifuna ungilalele yonke into engishoyo kuwena, ngifuna uyilalele, ngifuna uthi uma ungicabanga uhayize kwey'moto zezimo ey'phuthumayo. Phakemi, wena ungowami, ngifuna ungithande. Baliphethe kabi. Baliphethe kabi. Igama lami balikhuluma kabi. Igama lami balikhuluma kabi. Igama lami baliphethe kabi. Igama lami baliphethe kabi. Igama lami balikhuluma kabi. Igama lami balikhuluma kabi. Igama lami baliphethe kabi. Igama lami baliphethe kabi. Igama lami balikhuluma kabi. Igama lami balikhuluma kabi. Igama lami baliphethe kabi. Igama lami baliphethe kabi. Igama lami balikhuluma kabi. Igama lami balikhuluma kabi. Igama lami baliphethe kabi. Igama lami baliphethe kabi. Igama lami balikhuluma kabi. Igama lami balikhuluma kabi. Igama lami baliphethe kabi. Igama lami baliphethe kabi. Igama lami balikhuluma kabi. Igama lami balikhuluma kabi. Igama lami baliphethe kabi. Igama lami baliphethe kabi. Igama lami balikhuluma kabi. Igama lami balikhuluma kabi. Awu, Mbalenze. Nawu khona la emcimbini. Ube bekade ngazi ukuthi khona lana bengizokuhlangabeza cabanga. Ungaphinde udlale labo sikhotheni bala endaweni. Kanti hhayi, wemfo kaNyambosi, konke kusasekahle. Usho kanje? Futhi ngiyabona nangendlela ongikhathalele ngayo. Kanti-ke mina kuyangithokozisa lokho. Kanti kube uyazi-ke nami leyo mazwi la aphuma la kuwe ayawuthokozisa umoya wami. Kanti kukhululeka nje ucala ubaba. Kusawumncane lokhu, mina ngisangenza okukhulu kabi ukudlula lokho. Ngiyakwenza ngisho ngoduso yami phela wena. Ngayimangazi, ngayimangazi. Ngikhuluma iqiniso. Mina ngisho kuthiwa noma ngiyadlala angidlali ngezinto ey'kanje. Phela wena uma ungangipha nje ukucula. Kusasa lokho kusasa bengavukela kini mina. Hhayi kodwa khululeka-ke. Okwamanje ngisacela ukukushiya uphindele entombini. Nami ngisaphindele ebantwini ebekade ngimi nabo laphana. Usuyohamba kahle mina. Awu, angizwanga? Oh hhayi, bengithi usuyohamba kahle lapha. Hhayi kulungile. Usanda kudlula nje manje. Ungaphuthuma kuyena, usangamtsheli. Dlula. Waqala leli ke ngakho. Uyazwana ngicebo ukuthi angikufuni. Umuntu mina umuntu engimthanda nangu lapha kumbali. Manje wena ke Ngingaba nkosikazi yokuqhuzu. Ngingazalela nabahle abantwana. Uyahlolelwa yazi. Ngizothatha awuzwe usho ukuthi wena Ungasenza isithembu. Mina nginenkinga nesimo. Ungishiya yabo Phaka impi. Mina nawe indaba ungakubona. Umastilike entabeni ayobaleka ayobaleka amagwele wemama. Umastilike entabeni ayobaleka ayobaleka amagwala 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 wemama. Umastilike entabeni ayobaleka. Sis. Ngiyakutshela Phakempi, ngathi wena uyophelela inkani ngeke zikusebenzele Nyambusi. Mina nawe sidalelweni. Hey wena. Kwenzakalani lana? Ufuna le duze kwami? Senze lento lena. Cebi, sikhohlakala ndini. Ijazi lona. Wenzeni Cebi? Wena. Ubungidonselela endlini izolo. Ubungitshela ukuthi ungithanda kangakanani. Uqamba amanga, man. Okunye ke mina Uqamba amanga Cebi. Ngizothola kwenzaleni lana yezwa? Sikhohlakala ntini. Singaphinda Nyamboza.